Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eInimba ngomhla ka-1 September. UZoleka-ke guys ufikile kummeli wakhe uTitus ezomtshela phela ukuthi akenze noma yini ekumele ayenze ukuze enze isiqiniseko sokuthi akaluzi lutho oluwolwakhe njengoba nje edivosa uHlathi. Ushilo kuTitus ukuthi bengingasho ukuthi ngeke ngize ngikulwele, bengisho nje ukuthi kuzoba nzima. Akusiyona impi elula le esiyiqalayo njengamanje. Wase wathi uZoleka, I am ready. Okusho khona ukuthi ugirl akanankinga ukugqoka nje ama-boxing gloves. Uready ukuthi amulwe uHlathi ngoba ushilo nanokusho ukuthi uma efuna into ekuyimali hlampe or okuyindlu kumele ahambe eye eCosmo emzini kaThumeka-ke guys. Ayokuthola khona kodwa angalinge asondele laphaya kuleya mansion yakhe. Angalinge asondele ngisho nasey'malini zakhe. Adlalele kude ey'ntweni zakhe. Hhayi-ke guys, asithembe ukuthi Titus u-strong bandla ekubeni ummeli ngoba-ke naye uHlathi angathi angeke azaze nje asonge izandla abuke uZoleka athatha yonke into ebese esho kahle ukuthi uyamdivosa. Guys, akupheli-ke lapho. Uphinde-ke wabonana nomawethu laphaya e-ofisini. Umawethu-ke guys uzwile ngobuqhawe ukuthi sengathi uma wakhe uZoleka uyadivosa. Angazi-ke ukuthi yini le umawethu emane yamenza wajabula extra waze wahamba waya kuyena uZoleka eyoyibuzela mathupha ukuthi ngampela kuyiqiniso yini. Kodwa-ke uZoleka umane nje wamkhombisa udonga wathi nje lalela bhuti, akusindaba yakho le, phuma nje kumina. Wathi hhayi, bengiditsho nje ukuba uma udinga ihlombe lokukhalela ndikhona, phela mina nawe sine-history. Wathi yiphi yona? I-past leyo webhuti. Asinayo thina manje i-history. Musu lokhu ufuna ukuvuselela ispark kwinto engekho. Alisekho lolu thando. Wathi cha, ungayibuki ngalolu hlobo. Wathi lalela la, sondela la. Wasondela ngampela umawethu ecabanga ukuthi uzothola ukhisa. Wathola uqhwaba wempama guys, oshisayo. Wathi kade ndandikuxelela uba wena umlungelanga umntanami. Qhawe wena umlungelanga nhlobo. Phuma kumina. Uyandiva uba ndithini kuwe? Eyi, wabona umawethu ukuthi hayi mani, lo muntu lo hhayi ngoba nakhe edivosa nje uHlathi ngoba nakhe efuna ama-love bags laphaya kuyena umawethu. Uyazi yena ukuthi iy'nhloso zakhe zikuphi kodwa nje akekho nje ey'ngqondweni zikamawethu. Umawethu-ke guys ngiyabona manje ukuthi hhayi udlala ngobuqhawe lo. Usamfuna uZoleka. Yazi mekuthi phela kahle kahle utshelwe uqhawe ukuthi uyadivosa uZoleka besingekho isidingo sokuthi aze eze laphaya e-ofisini azokhuluma noZoleka. Asikho nje isidingo. Mekuthi bekukhona imeseji-ke ephuthumayo bengayiphathisa ngisho uqhawe asho ukuthi hayi uyobe, sorry bandla. Hawu yazi yimbi lento eyenzakalayo. I hope right. Umtshele uma wakho oqhawe ukuthi ngithe hawu dudu bandla aduduzeke. Hhayi ukuthi azofike yena e-ofisini athi I will give you a shoulder to cry on. Ubethe ucela i-shoulder to cry on yini uZoleka? Njengoba emaningi kanje amahlombe angakhalela kuwona, angakhalela ngisho ehlombeni likaqhawe if she needs any shoulder to cry on. Hhayi nje umawethu. But anyway guys, asikho lapho. Kuke kwafika-ke noLazarus guys lapha e-ofisini. Impela namhlanje ubekade nama-visitors amaningi uZoleka. ULazarus-ke guys uyindoda ekwaziyo ukuthi icuphe isisoka ikhulume kahle. Kodwa-ke namhlanje hhayi bekade ngingizwa ubhuti esho ukuthi eyi Zoleka, uyazi ndiyakuhlonipha as umuntu wesifazane, ndiyakuhlonipha. Manje yazi lento engifuna ukuyisho namhlanje andifuni uba imotshe i-relationship esinayo la emsebenzini. Yazi mina nawe siyaklika man. Yazi kunalento le mendinawe sisebenzisana siyakwazi uba sisebenzisane kakuhle kaloku. Manje eyi ubhuti ebalisa like ubona ukuthi ufuna ukusho something but uthatha amajika amaningi, like uthatha amajika amaningi uyazi ungeza ubhuti. Hey wamane nje uZoleka wathi, you know what, let me help this guy because I can see he's struggling. Yes, he's good with words but today his tongue is dry, like amagama ayabambelela. Wathi, I can see what you're trying to say and I feel it too. Wathi, uva ntoni? Wathi, this connection, mna nawe siya-connecta man and I like you. Hayi Zoleka, eyi ngibone emoyizela uLazarus engathi kade libona ucheese guys. Emva kwalapho wathi yazi ndize apha uba ndikuxelele the same thing. Nami ndiyakuthanda. Hey, wangasho-ke yena ukuthi I like you, wathi nje ndiyakuthanda.
literally guys. Hhayi-ke bathe nje sebe-ready ukuthi bashere i-kiss, kwamane kwaphazamisa uqhawe. Hayi, kwamane wayikhohlelisa into engapheli uZoleka ebona ukuthi eyi ngabanjwa madoda. Lapho-ke uqhawe siyazi ukuthi she's good at keeping it cool. Ukukela wenza sengathi akabonanga lutho, engathi ube nje blind for 2 seconds. Wamane wathi uLazarus, ayi bendicela uba nihambe manje sizokhetshapha ngomso. Waphuma uLazarus, wamane nje uqhawe walinda kahle unina uba aphume ngomnyango wamlandela ngemumva, kuyimande eshaya ismile ekhombisa ukuthi I saw everything but I'm just gonna pretend as if I didn't see anything. Guys, Lazarus and Zoleka-ke manje they are starting their thing and khona bazokhala. Mawethu is one of them. Hlathi is also one of those who's gonna cry and say, ndanditsho kaloku bana le ndoda eloku ifika la ikulethela izimbali emzini wami, ndabona bakhonto eshaya amanzi apha. Hey guys, kusazoshuba. Akupheli-ke lapho. Nangu-ke uThumeka guys. uThumeka angazi noma unenhliziyo enhle, noma unenhliziyo ende, noma unenhliziyo eshesha ukuxola, noma angithi mhlawumpe inengqondo esheshayo ukukhohlwa. Cause njengoba nje kunzima nje kuHlathi la ahlala khona, khumbula kwembeswa nje guys, hey ehlala yedwa elonely, umane wapheka ugirl favorite food of uHlathi. Waqede lapho waphaka isikhafutini esikhulu esingaka, waphaka ugirl, wafaka amasaladi ugirl, waqede wanikeza umfowabo kaHlathi uThulani nonkosikazi wakhe, wathi abahambe beyohambisela uHlathi ukudla. Yeyi ube ukuvula isikhafutini uHlathi wathi yo, andiwudizevu mosongaka. Wamane wathi uThulani umfowabo, uThumeka-ke lo engathi uyamtshela ukuthi yena nkosikazi kwakumele vele ungamlahli kwakade, njengoba nje wagijima wamlahla wathatha uZoleka. Wathi eyi, kwathi akakho isipuni, umnembeza wamkhuza, wathi eyi ndimenze izinto ezibuhlungu lo muntu, andikudizevi lokhu kudla. Wazivala isikhafutini guys, engakhanga ngisho isipuni esisodwa, eshawa unembeza ukuthi uzokukhamisela kanjani ukudla. Wathi yeyi, uThumeka usacingela isisu sami uThumeka, emva kokuba ngimenza izinto ezibuhlungu kangaka. Yo guys, angimazi-ke uThumeka noma usecaba indlela yokubuya, noma indlela yokukhombisa uHlathi ukuthi hhayi, come back home, usazoyithola imfudumalo nothando apha kum. Guys, ayi asazi makunje. But-ke kuthiwa ukubona kanye ukubona kabili ntombo, be careful. Yilokho nje mina engakutshela khona, be very careful. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eInimba ngomhla ka-1 September. uZoleka-ke guys ufikile kummeli wakhe uTitus ezomtshela phela ukuthi akenze noma yini kumele ayenze ukuze enze isiqiniseko